Ukunqoba kuka-Donald Trump kube impindamshaye eqenjini lama-Democrats. Ngo-2016 kwakuthiwa kuyowina uHillary Clinton. Ama-polls amaningi ayeloku ethe uHillary Clinton ohamba phambili. Namanje ngicabanga ukuthi wenze lento ayenza kuClinton, kodwa masibheka ama-result uthole amavote adlula leso sikhathi. Abantu besifazane akubukeki abantu basemelika bekulindele ukuthi bangaphathwa umuntu wesifazane. Lezo zinto zombili ngiyacabanga ukuthi izona ezibe nomthelela ekutheni igcine kuba nale miphumela le abanye bethu kade bengafisi ukuthi kube yiyona. Umbuzo uthi ingabe lemiphumela izoguquka yini uma sekuvota ngoZibandlela isigungu sezifunda i-Electors okuyisona esihlonza ozokuba umengameli. Kusho ukuthi labantu esibabiza ama-elector abantu vele abaqhamuka kuma-political party. Kufana nokuthi mhlawumbe i-ANC noma i-DA noma abanye nje le-US siyazi ukuthi kakhulu vele kunamaphathi amabili. So masingaqhathanisa mhlawumbe nathi sithi mhlawumbe i-ANC ngapha ne-DA ngapha. I-DA isuke ikhethe awabo ama-elector. I-ANC ikhethe ama-elector abo. Abanye abahlaziyi bezombusazwe bathi iqembu lama-Democrats ligwaze ngowalo ngokufaka sekwedlule isikhathi emmangweni wesokwengamela uKamala Harris. Ukube kuthiwa basheshe bacabanga kusenesikhathi, ngiyacabanga ukuthi kade bezokwenza izinto ngendlela ehlukile. Kuthi uma ngabe kubonakala ukuthi ulona umengameli uBiden akasekho esimeni esikahle, ikakhulukazi kuleya nkulumo mpikiswano ababanayo noDonald Trump, kwacaca vele ukuthi kunezinto eziningi ezingahambi kahle. Ongenele ukhetho kumele athole amavoti angu-270 ukungena eWhite House. Konke lokhu-ke uTrump usekutholile, kanti nezifunda ezimqoka ezibizwa ngama-swing states uyidlela amahlanga kuzo. Noma ngabe kuthiwa abantu abaningi basemelika bakuthwele ngeqoma, uma wehlulekile ukuthola amavoti anele kulama-swing states, khohlwa nje ukuthi ukube umengameli. Isigungu sezifunda sohlangana ngoZibandlela ukuhlonza umengameli omusha waseMelika.